ebabese bayehliswa bayefera. Ngiyacabanga ngenyama ngizame ngifika kodwa sengazuthi nalebekane lutho lwakhe lolukhulu bekavakala embhedeni loseceleni athi shangase uNkulunkulu akabana anethalele lokukazi nisalubuka livele maswati uNkulunkulu akusise. Amen. Amen. Nikhona uNkulunkulu seJerusalem ake nisindele umusa ake nibongele uNkulunkulu nihlabelele linye lihubo noma nihlabelele amahubo yena sesiyoni. Haleluya. Basevele lethunjwa ufuna ukukhuluma into eyiningi ngoba bosuke bakhala abanye abantu kanti angifuni ukuthi uxatshane ufuna nje kuhlale njalo sisonke nje ndawonye ufuna ukubonga ngiyayibonga umthandazo nonke futhi uyazi ukuthi angibale ngamunye ukuthi ngizothatha yeke muphi. Hey niyathandaza abafundisi bakwethu ukuyena impela ngibangise usizi mayisuka lapha hamba kancane ngithi kodwa ngosiyami kuthiwa ngathandaza emlapha yana nje kanti uma isela umlilo hayi mase ngibalalele bonke hayi ke lokugcina yena wavela wathi no ufuna nabasenkandla ngazi ukuthi uthini konje nabasenkandla. Angibonge kakhulu bakwethu ngeke nje ngingene emthandazweni ukubonga nje kuphela ngibonga ukuthi ngingene ngiyazizwa ngijabulile enyakeni emusha iyo lento ethe angize ngingene siyabonga. Mabukisi Foundation, Lwadi Nabuve.